Sanibingelela ke babukeli kwesinye isiqephu engcanzo sithokozela kakhulu igama ngusandilwa kaMthembu abangazi bathi usandilwa kaMkhulisi njengamanje ke sihlangene la kwisiqephu ses 18 ngiphethe umprofeti wami la uGazu. So ke sikhulume nje kancane sike sithi ukungena sizwe ngento zakamoya uyisayoni ke uzositshela nje ngezinto ezincane. Isikhathi sinaso sifishane kakhulu, siyabonga nje nanokuthi asivakashele, sibonge nakubabuzonde usasupporta ngethuluzi wezonde ezimultimedia. Mangabe ufuna nje ama camera, isound uyakwazi ukuharishisela. Siyabonga kakhulu, sibonge nasensizweni la ngemuva ekhona Valentine Ntsika. Oh Valentine akekho. Ya kodwa nje siyabonga kakhulu. Nanokuthi ke afike nje noma ephuthuma waswathi hayi kodwa ngoba ningimemile ngizofika nje kube leso sikhathi esincane, but soloko simbize ebakhona bafu. Uyaphila umprofeti wami? Ngiyaphila kakhulu bhuti. Ngiyathemba nawe uyaphila, nabafowethu sinabo bonke bayaphila. Hayi siyaphila saka. Cha, ngenxa yesikhathi siyafisa nje ukuthi mhlambe sihlalo odabeni ubani umprofeti uGazu, khona abangamazi bafisa ukwazi ukuthi ubani usukaphi, so that mangabe siqhubeka nalenkulumo sazi ukuthi ngelinye ilanga mhla abantu bethi bafisa ukulashwa balashwa ubani, bafisa mhlawumbe ukuthi bahlolelwe ubani. Umprofeti uGazu umfana wakhona la eMaritzburg ngokuzalwa. Uzalwa khona la eMaritzburg, ukukhula sikhulela endaweni yaseYideni lapha ya Esmero. Nokwakha ngakhe khona endaweni yaseSmera, ngizange ngimuve ngashintsha kancane nje inxe ukusuka ekhaya ngiphumele nami ngikhanda inxeba lami eceleni. Kanjalo abantu basemakhaya bayazi ukuthi awuqheli kakhulu makunendawana nje eseduze uyakwazi ukuthi usikelwe indawo mawusunamandla uphuma inxeba lakho nawe. So umuntu okhona la ngokukhula nangokwakha nokusebenza nokuphila. Impilo yami yonke nje ukuphila eyakhona eYideni kuze kube manje. Angisiyo umuntu mhlambe oqhamuke umprofeti engakhulanga khona kule ndawo engisebenzela kuyo, kule ndawo engiphila kuyo, indawo engikhulele kuyo vele. So ukuzichaza kwami ngizama ukusho ukuthi ke mangaba abantu befuna ulwazi ngomuntu kuye kube kuhle kakhulu ukuthi bazi bezwe nangabantu aphila nabo nakhulele kuba ukuthi ubani ungumuntu onjani. Kona ngempela lento iyona ngeqiniso yini nomndeni wakhe nezihlobo eziseduze ukuthi uma ngabe umuntu esebenza, ngoba kuyingozi ukusetshenzwa umuntu baba usebenza umuntu kena oyisifiki ongatraceki ukuthi uzomthatha. That is why nami ngibuza ngoba umuntu ngelinye ilanga mase eqolekile imali la kufanele azi ukuthi uzoyaphi manje ngabe buza endaweni ethile ukuthi uyalapha kodwa ubani nalo mnyamazi yini. Abantu bendawo basho cha siyamazi, simazi kanje uzalwa ngubani, wakulo yamuzi kanje. Yebo. So isukaphi lento yokulapha noma lento yokuba umthandazi noma mhlambe ngeke ngithi umprofeti? Lento into yasekhaya. Umkhulu ozala umama uyena umuntu wangigruma kulento. Noma ke sewashona kodwa yena umuntu wangigruma kulento into yasekhaya kusuka ngo2007 ukuthi lento inginamathele kakhulukazi nje kusuka ngo2007 ngangisesikoleni ngenza umatric wami, kodwa akuzange kube kahle kumatric wami ngoba lento yayisenginamathele ngamandla. Kuningi lapho engahluleka khona into enzokufunda. So lento into yasekhaya into ngoba uma nikhula ekhaya nikhuliswa ngokukholwa noma nikhuliswa ngokuthandaza, lento iyazifikela iyaziphilela bese ke kuba khona lokho naloko okuncane kokuthasiselwa ngamakhambi esintu ukuthi mase kulungiswa lokho kwesintu, ngoba ekhaya kuumuzi okukholwayo kuwo kodwa nezinto zesintu ziyenziwe. So into nje yasekhaya ngoba besikhula sivele sifundisa ukufasta, sifundisa ukuthandaza. Kunesikhathi kuba nenkonzo uthola ukuthi lesithathu kunenkonzo kuyathandazwa, uthola lesihlanu. Mawuthi into yasekhaya ukhona omunye mhlawumbe onesiphiwe ekhaya mhlawumbe. Ukhona omunye onesiphiwe ekhaya. Sibabili manje sikhona esinesiphiwo esifanayo, kodwa kahle ukugrumeka kwethu sikhuluma yikhehla nalo lishone ngo2012. Yabo lishone vele ke lona indimeni sesikhona nje impela sesisebenza noma sesingenile sagxila nathi endimeni yokuthandazela abantu nokukhonza, ngoba kakhulu thina okwethu ukuthanda ukwehluka. Singabantu abakholwayo kodwa ke siyabathandazela abantu nokwelapha siyangena kuko, kodwa singabantu abakholwayo. So omunye ke kuzohlukana ngoba khona izangoma, abathandazi bese mhlawumbe abaprofeti ngibeke kanjalo, bese ngokuhlukahlukana nenyanga.
wena ungalaphi kahle kahle njoba nje kuthiwa prophet kuphinde kuthiwa doctor yeah ngumthandazi kodwa ke onaso isikhwama sokwelapha uyizwe leyo nto ngizoyichaza kanje kuyenzeka umuntu ukuthi ngokwenkonzo noma ngendlela akhuliswe ngayo nawe ngendlela asizwe ngayo angene anqwatshelwe endaweni ethile yabethandazi njengoba ngumthandazi mina kodwa kutholakala ukuthi kunezinye izinto zasekhaya futhi ezikubiza kwenye indawo othola ukuthi fanele ulungise zona futhi ukuze ukwazi ukuthi uyihlanganise ijeni yakho ingashoti ngoba uma sihamba la endleleni njengoba mina ngumthandazi kulula ukuthi ngihlangane nomuntu kodwa lo muntu lo uma ngibona ukuthi ngiyamthandazela yebo kodwa lo muntu isifo sakhe esiphilayo esikuyena umthandazo uyasebenza kodwa kunendawana edinga ukuthi kube khona amakhambi angilinganise kanje uma ngabe kuthiwa umuntu indoda inonkosikazi isishadeli semzini wayo kodwa umuzwa lendoda awusebenzi ubudoda bakhe abusebenzi ngeke umthandazele lo muntu ukuthi ngeke umthandazele dinga into edliwayo ezoklina noma ezolapha lokho kungcolo kungaphakathi ukuze ubudoda bakhe busebenze so kuhlangana kanjalo ukuthi utholakala ukuthi umuntu ethe umthandazi kodwa agcine eseze wahlonishwa ngobudokotela ukuthi no abantu bafanele ukuthi balashwe nangawo amakhamba azokwazi ukuthi asize zonke izinto ezisemzimbeni futhi ke umzimba womuntu noma ngabe umuntu onjani noma umuntu okholwayo noma ngabe umuntu ongakholwa umzimba womuntu uyadinga ukwelashwa amakhambi enzelwe lo ukuthi umzimba womuntu uyadinga ukwelashwa so mangabuza nje ukuthi udokotela isuka phi leyo udokotela mhlawumbe ungayichaza kancane leyo udokotela isuka ekutheni uma ngabe usunesiphiwo ke njengami usuyakwazi ukuphilisa abantu uyakwazi ukulapha abantu noma uyakwazi ukubahlolela uyabathandazela uyabalapha ngendlela obalapha ngayo kufike eksitheni ke manje kube khona inhlangano ekuthatha uhambe uyotrainer utrainele ukwazi ukuphatha abantu utrainele ukwazi ukuxhumana nabantu utrainelwe lesiphiwo sakho ukuthi ukwazi ukusigcina then ngaleso sikhathi ke sekubuya ke certificate manje sekuhloniphayo ukuthi ke wena usudokotela wamakhambi esintu hayi uyayizwa leyo nto ibuya kanjalo ke into ethi ke manje dokotela ngoba sekukhona into egunyazayo eyiphepha manje ekhombisayo ukuthi lo muntu usewudokotela amakhambi yakwazi ukwathinta wahlanganisa ngabopheka umuntu onjalo yes uma ngabe kuthiwa kukhona into engiyenza emntwini impela kambi kulula nokuthi certificate sami sibhenwe phela uyabona so ingako usuke sifuna ukugada ukuthi okay unesiphiwo kodwa yeluseka nesiphiwo sakho ngoba inkomo engelusiwe iyahlupha ihamba ingena nje bayeni ihamba ingena ensimini zabantu idlombile idla yonke into ngoba ayelusiwe so inyanga nje wazini ngangaka ungasho ukuthi mhlambe lezi kakhulu azedumile zinazi certificate mucabanga abanye babo banazo kodwa abanye baba banazo lokho kuyingozi kakhulu ngoba uma umuntu engenayo into emgunyazayo ukuthi akenze lo msebenzi kuyingozi kakhulu ukuthi noma usumtrace usumlandela uzothi ufuna abantu futhi ke uma ngabe uthi uyalisebenzisa igama lakhe azibiza ngalo yena ngokukwelapha aliveli indawo uyabona lo futhi yenza ukuthi leyo nto ngesikhathi umuntu engenayo itrade ethi akayenze lo msebenzi yenza ukuthi enze noma yini ewubungozi enze noma ibuphi ubugebengu ngoba akeze ulandeleka vele uyiforeigner nje la ebulapheni uyabona uyiforeigner nje akazula ke bakhanca uthi itopic yethu noma into esikhuluma ngayo nesayijabulela sisakuyona ke izoom in nayo sadilwa kamkhulisa umvela sebuthanda si live futhi ngapha ku TikTok mangabe nje ukhona ungakwazi ukuthi ubuke la u TikTok uKing Sandilwa kaMthembu ilapho la ungena khona usibuke khona sikhuluma live siyenza live sixoxa live mangabe ufuna ivideo ephelele lesikhuluma ngayo njengamanje uzokwazi ukuthi uyithole ku YouTube uExcellent Touch Entertainment lapho kuzongena uyisearch leyo video uzobusuyithola so iuploada nje soon prophet wami ngiyayithokozela indlela oyichaza ngayo kodwa ke ngithi angidlule nje la kancane ngoba wena ugxile kakhulu ngapha ekukholweni yes nangu ukhehleleze ethi uJesu uNkulunkulu wayethwele ngoJesu ngisho lento ngoba wena uyalapha uphinde futhi ngapha ube ngapha ekuthandaze naye futhi uyinto efanayo uyakholwa ngapha phinde kodwa wase secha usanda kuyiphinda wayichaza lento wathi hayi
abantu abamzwisisanga uyayichaza wathi makuyiwe phasikeni kusuke kuyovuselela isithwalo wathi kuyovuselela isithwalo lapha so uthini mfowethu uthini awake ngizwila ngokwakho ngokombono wakho uNkulunkulu izinto zakho zenza imfihlakalweni ngeke sazi ukhehlele ezuyithathaphi leyo nto ayishoyo uyena owaziyo ukuthi uyithathaphi kodwa ke ukuthwala kuhluke kakhulu nento uma umbhalo okhuluma ukuthi uJesu ufike kanjani because uJesu ufikele umbhalo uthi uJesu ufikele ukuzohlenga abantu yabona uma ngabe la eSouth Africa kwakukhona inkampani la mangabe ilungu eSouth Africa yakhiwa kwakukhona inkampani oGreenake abantu abaningi abayazi le nkampani kwakuyinkampani eyenza construction ayakhe emgaqo eminingi la eSouth Africa emkhulu yayisuka overseas eGermany so leyo nkampani yayizele la eSouth Africa ukuzosakhela ama bridge ngoba sasingakwazi nokusakhela imigaqo ngoba sasingakwazi so ngifuna ukuyichaza ngendlela esobala ukuthi uJesu uzeleni emhlabeni uJesu uzoxhumanisa umuntu noNkulunkulu ngoba umuntu wayesonile phambi kwaNkulunkulu so ukuze umuntu akwazi ukuthethelelwa funa athethelelwe egazini likaJesu uma ngabe umuntu ekholwa egameni likaJesu uzokwazi ukuthi umuntu uma evuma izono zakhe kuJesu bese kuba ukuthethelela kwakhe leli igazi likaJesu kuphalala kwalo angiboni ukuthi lihlangene nokuthwala kodwa lihlangene nokuthi umuntu nomuntu akwazi ukuthethelelwa nokuvikeleka noma umuntu nomuntu akwazi ukuxhumana noNkulunkulu futhi njengasekuqaleni ngizoyibuza futhi nale ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi abasebenzisa amakhambi esintu baphinde babe zinyanga abanami mangabe umuntu mhlawumbe ezokhuluma ngamadlozi athi hayi angikholelwa kuwe noma awekho noma into engaphili leyo yabo abantu abashonile sebeshonile so wena ngonxa ukuthi uyakholelwa eBhayibhelini uphinde ukholelwe ngapha kubantu abangasekho kuzoqhamuka umuntu ozothi hayi idlozi lawa labantu leli iBhayibheli liphethe amadlozi abelungu oJosepha nobani so if wena usafunda iBhayibheli uphinde ukhuleke wenzeni that means when ukhonza amadlozi lawa amaJuda so uthinike ngale nto mayelana neBhayibheli nedlozi ngoba baye basho njalo bathi njengoba uthi wena awukholelwe edlozini kusho ukuthi ukholwa ile lomlungu wena ngoba sebafa labantu kuthiwa sebafa so kusho uba amadlozi yebo ake ngene kanje kule nkulumo isuke imdide kakhulu umuntu indaba yenkolo uma ngabe ekholelwa kuNkulunkulu kodwa engakholelwa kuJesu ngoba akukwazi ukuhlukana uyise nendodana nomoya oyingcwele akuhlukana kuyinto eyodwa lokho so uma ngabe umuntu ethi uma ngabe wena ukholwa yizwi noma ukholwa ngokwenkolo yobuKristu usuku ukholwa amadlozi akaJuda kufanele ukuthi ukholwa amadlozi akini lokho kusuke kune misunderstanding ekhona lapho kulowo muntu onjalo ngoba nanoma mina ekhaya kithi shiswe impepho kuzenziwa izinto sizenza izinto zesintu kodwa asikholwa iwona amadlozi noma asiwakhonzi suke siwakhumbula nje uyabo noma kunezinto esizenzayo eziqondene nabo sokukukhumbula nalabo futhi baseBhayibhelini laba abanye abavela eBhayibhelini bebonke asithandaze egameni labo mina ngiyathandaza kodwa angaze ngithandaze egameni likaJohana angaze ngithandaze egameni likaPetru ngibiza uJesu kuphela so wonke laba abanye lawa amanye amagama ngiwabiza ngoba awangithinti ngalutho une misunderstanding njengoba ngisho nje kukhona la esefuna ukuthi athathwe athi kuhlalwa phansi kubukiswane ngenkulumo ngoba kungenzeka ukuthi ulaziswe luncane so njoba ukhonza uNkulunkulu uphinde ngapha ukholelwe ebantwini abangasekho amadlozi mawulapha epulpit ushumayela ngoba njoba umprofeti kuyenzeka ushumayele uyashumayela kuye kwenzeke uyifaka indaba amadlozi khona lapha epulpit mangisepulpit angikhulumi ngedlozi khuluma ngoJesu lento iyahluka baba mangisenkonzweni ngiyodumisa uNkulunkulu ngikhulume ngoNkulunkulu ngiyime kuye into zamadlozi into zasekhaya ngizithinta uma ngisekhaya azihlangani nenkolo ukuthi ufana ngilo ngipreacher ngendaba yamadlozi esontweni cha esontweni suke singeze uzokhuluma amadlozi so sokhuluma ngoNkulunkulu nokuthi ke yipi indlela engcono engaphendula abantu ukuthi abantu balaze iqiniso likaNkulunkulu nokumkhonza yena so ngizwile uthe lento iqala ukukuhlupha ngo2007 yeah so uqala nini ukuthi usebenze khona la udlula khona mhlawumbe uyolashwa noma wenzani uqale ukuzubona ukuthi hayi lento mhlawumbe noma kukhona umuntu oyipheka ngala ngemuva ukuze ayikhulise lento
noma asingesithi mhlambe mentor into ezinjalo ukhona into enjalo Kukhona baba. Ngiqala ukusebenza ngo2014 mina. Uqala ukusebenza. Ngoba 2007 2008 ngisekhaya yangihlupha le ndlela engihlupha ngayo. Kwathi 2009 2010 ngaba seSwaziland inyaka emibili. Endaweni lapha eSpeak bayazi abantu baseSwaziland kuthiwa kwahowo enzingeni. Bengihleli khona nomunye ubaba ongumthandazeli futhi naye wakwaKhumalo ongilekelele kakhulu entweni eningi ukungikhulekisa ukungixhumanisa ukwazi ukungifundisa ukuthi ispirit sami ngisicontrola kanjani uyabona nokuhlala nemikhuleko nokufast ukuhamba amanzi nezinye izinto zamakhambi ukufundiswa ngamakhambi ngoba akekho umuntu okwazi ukuphatha amakhambi engawafundanga ndawo lento iyafundwa uma ngabe ungazange uyifunde indawo uzobulala abantu abaningi uzohlanganisa into ongazazi yabona so lokho nje kube inkinga kakhulu kwakimi kwangithatha kwangibeka endaweni eSwaziland ngafundiswa khona ngelashwa khona ngafunda amakhamba khona kakhulukazi ngabuya ke sengizikhaya kwathi ngo2014 ngaqala ke ukuba ngisebenze lo msebenzi wami noma ngawuqala kumsebenzi nje onganakekile ngathi awukho bathi abanye ayikho lento abanye bathi khona kodwa manje sekubonakala kumsebenzi ohloniphekile futhi sekubonakala kumsebenzi onali kusasa kakhulu ngoba ayikho into eqala phezulu yonke into eqala phansi so ungasho nje ukugcwala umlomo ukuthi uyaphila ngalento yesiphiwo sakho ngiphila ngayo kuphela nje bhuti akukho kunye enginako engikusebenzayo ngaphandle kwesiphiwo uma ufika ekhaya ufika abaze ekhaya nabantu abafika lapha engiphila khona bayazi nje ukuthi kuyaphileka ngendlela ekuphileka ngayo asikuphakamisi kona ukuthi kunjani kodwa kusiyaphila siyaphila kuyaphilwa nje impela maleni ukuhlola indlela zokuhlola zihlukene indlela zihlukene kodwa uma ngifice nje ngisekhaya ngithola endaweni la ngisebenzela khona ukuhlola ku150 ngoba ukuhlola into nje kaNkuluNkulu kahle iyomnikelo lento ayikho into etheni efana ngabe kuthiwa sicharge imali enkulu eningi esingazoyenzana ngoba ukuhlola into kaNkuluNkulu yabo umuntu mawuzomxoxela inkinga yakhe umxoxela nje inkinga phela umniki lutho so kufanele akunikelele nje lokho ngemali nje kodwa kungabi imali ukuthi wenzani sekukuyena ukuthi uzolungisa kanjani methi ungamsiza la umsiza khona kuyenzeka ukuthi uyahlola uthola ukuthi hayi yonke into iqondile kumina kuyenzeka ukuthi uyahlola uthola ukuthi into yomuntu uqondile uyena nje ophaphayo uthola ubona ukuthi hayi into zalo zi right mengafunda ukunakekela izinto anazo angeke lokho ezithole yakubantu abahlolayo bese ke sin number 2 ukuhlola kukhona okunganjena mina njengoba ngumuntu owelapha iSouth Africa nje yonke njengomuntu onabantu abasizayo nje countrywide kuyenzeka umuntu noma umuntu engeke ngamsiza ngaphambili noma esinokuxhumana naye ngendlela ukuthi siyasizana uma esegoli kukhona into emdidayo ngiyakwazi ukumhlola esegoli ngiyisekhaya kodwa umuntu mhlawumbe osuke waya kuyena noma umuntu nje onitholana efonini umuntu engisike ngaya kuyena noma usike wafika kumina noma ke umuntu kuyenzeka sometimes noma kuthiwa sitholene efonini makuthiwa kumxaye kakhulu kude ngizame ngalondlela kodwa umuntu kakhulukazi osuke wafika kimi ngiyakwazi ukumhlola mayise ngoba indlela yokuxhumanisa isiphiwo sami nedlozi lakhe noma naleko anako yena noma lokho kumgadile noma uNkulunkulu wakhe noma yini le yanayo nginendlela eyenza ukuthi ngikwazi ukumelusa umuntu noma ngabe kuthiwa kude kangakanani ngikwazi ukuthi uma khona into emdidayo uma ekhuluma nami sikwazi ukucheck sibone ukuthi sikwenza kanjani noma yini eyinkinga yakhe angazi asuke egoleze la ezele ukuzohlola kuphela yabo so mawuzohlola kuyenzeka uhlole nje uswenkele kanje noma kudinga mhlawumbe ufake indwangu thizeni noma mhlawumbe yibhande noma yini njengoba nje mina ngumprofeti engangena kakhulu ngokukholwa kulento ngiyahlola nje noma nini ngihlola nje noma ngiswenkile kanje noma ngisenkonzweni noma ngifaka uthayi noma ngifake amajazi eziyoni kuyafana ngiyahlola nje akunayo inkinga lokho so ingenzeka lento nje uphumela uyodla e-restaurant ukuthi nje ivele ikhulume lento kungenzeka kodwa ngoba mina njengomuntu osehamba indaweni ethile kunama workshop esengwahambile ukuze ngibe nalezi zinto ze-certificate angikwazi ukusukela nje yakusivumela thina esesinomthetho sigadile ukuthi vele ngikusukele nje ngithi wena kukuthi fanele ngoba okokuqala ngazi ukuthi izokuphatha kanjani okwesibili umuntu ungamtshela into eyinkinga ezomstressa angene emotweni
a drive angabe safika ekhaya usephethwe stress lesomnike sona yabona a drive sevala amehlo ecabanga lenkinga abhekene nayo so enza ingozi kanti uma umuntu efike endaweni eseJaram lapha ngihlola khona ezohlola ngenza sure ukuthi ngiyamhlolela kodwa ngiphinde futhi ngimkhanselishe ukuze ahambe aye ekhaya ese right angangeni emotweni ekhala azayofika ekhaya uyakhala lo muntu uzodala ingozi endleleni lensizwe yayifike la ithi iyathwalisa iyathwalisa ngaphela umngane wakho kubuza kuwena umngane wakho uyathwalisa ngaphela imibuzo yakho ngizokuphendula kanje kuya ngokuthi umuntu ekufundeni amakhambi akhe yena ufuna ukufunda kuphi agxila kuko nokuzikhulisa uzikhulisa kuphi angiphiki ke methu uyathwalisa ngoba yena uzikhulisa kulolu hlangothi yeah kodwa ungami uyamthemba wena hayi ngiyamthemba okay no kulungile ngiyamthemba awuthembisi cha ngiyamthemba baba ngiyamthemba ukuthi kuyahlekisa ngoba vele le ndaba sasixoxela ngivele ngikhumbule yona bese ngiyahleka yabona cha ngiyakuzwa mfowethu ngicabanga ukuthi i-conversation yethu isahamba kahle impela njengoba ulapha abantu usiza abantu uthi uhambela umhlaba wonke iSouth Africa yonke uhamba usiza abantu yes ngizobuza nje kuyenzeka ukuthi umuntu ahlole lembuzo ngicabanga ukuthi imibuzo ebuzwa abantu nami ngeke ngiyibuze yona so mangithola umuntu kanje phambi kwami angikwazi ungawubuza umbuzo nje ukuthi njengoba uhlola ungabahlolela abantu abawu30 ngosuku lodwa uma ngabe kuthiwa uyahlola kodwa sekufika esigabeni sokuthi ube nabantu abawu30 ngosuku okufanele ubahlole ake ngikhulumela iside lami ngingakhulumela omunye umuntu uyabona mase kuthiwa abantu bawu11 kuthiwa ngiyahlola abantu abawu11 so sengikhathele ngudaka makuthiwa ngihlole ngoba kufanele ngenze sure ukuthi umuntu ngiphuma ngiqeqe amagula kuye kodwa uma ngaba abantu sekutholakala ukuthi abantu la kusetshenzwa khona bawu50 kuthiwa bazohlola hayi bazogcina bephuma nenkinga efanayo bonke labantu hayi ukuthi izobe kukhona inkinga izobe ibe nayo inkinga efanayo loyo umprofeti akasazothini ku-empty manje akasazothini phela yabona nje basihlola ngekhanda njengami mina ngihlola ngekhanda so lento isebenza kimi isebenza emqondweni wami ikhulume nami emqondweni wami ukuthi njoba ngikubona nje unenkinga enje ngikukhulumise leyo nto leyo kodwa uma ngabe kuthiwa angiyenze usuku lonke olugcwele hayi ngabe sengigula ukuhlola nje abantu kuhle ngeke abantu abaningi engibasiza ngimtshela ukuthi wemfowethu mhlambe ethi umuntu ayicela ukuthi ngifuna ukuzohlola kuyabhukwa angisebenzi into enesiphithiphithi umuntu uyabhuka nje ukuthi ke uzohlola nini kanjalo so uma ngabe ezozohlola ngeke ngimcela ukuthi ufike ekseni mawukuthi uze ngokuthi uzohlola afike ekseni ngoba uma ufike emini sengikhathele mina ngizokuthi ingane azikwenzela itiye namakheke ngeke ngisakuhlola sesohlala phansi sidla amasizidlela amakheke ngikubuza uze ngane sekusemini ngikhathele umqondo wami awusekho ususebenze kakhudlwana kanti uma ekseni ngisa fresh ngiyakwazi ukuthi ngikwenze lokho that's why kuba kuhle kuba lula kakhulu nasenkonzweni ngoba inkonzo zingena ekseni futhi lapho ke ngeke uhlole wonke umuntu enkonzweni futhi awuhloli wonke umuntu uhlola lo muntu ngaleso sikhathi onenkinga bese uyaphuma kuyena qhubeke nenkonzo ivalwe inkonzo ukuthi iyavalwa uyayibona lo nto leyo so kulula ke enkonzweni nasekhaya kulula kodwa engathi umuntu ohlolayo noma ngabe sengikhulumela noma yiphi ke umuntu ohlola ngekhanda angathi abantu bangakusukumela ukuthi uma bayehlola ahambe ekseni angafuni ukufika emini noma afike entambama ethi uzohlola uhlola kanjani uzohlola umuntu osekade evukile la wathi singane wathi sanankosikazi wanenkinga ekhona la ekhaya imbuzi zajomba zakamakholane zangena la usazokuhlola ukuthini ngoba vele ikhanda lakhe seliphithene so kunomuntu ohlala ku TikTok ngihlale ngibabona nawe for sure uhlala babona yebo usuku lonke isigodlo salowo muntu usebenza nini hayi mina ngakubeka nje ngokusobala ukuthi indlela zokuthi abantu bakhanda umsebenzi okwabo ukuthi benza kanjani kodwa wena njengomuntu osukufuna usizo ngiphendulela nomuntu osekhaya ozosibukela nomuntu ofuna usizo kufanele umbheke umuntu oyakuyena ukuthi lo muntu ukuveza kanjani ukusebenza ngoba ubuprofeti nobunyanga noma ukwelapha
akuyona into ongahamba uyiveza noma kanjani njengoba bengichazile akulula ukuthi umuntu onesitifiketi ahambe yokhuluma lapha ku TikTok lokehlela abantu ku TikTok lapha wena unenkinga wara akulula umuntu ayenze lokho ngoba unento emguidile ukuthi umsebenzi uphathwa kahle lo msebenzi lesiphiwo usiphatha kahle futhi uyasivikela ukuze abantu basihloniphe so umuntu ohlala ku TikTok nje ohlala usuku lonke ekhuluma ku TikTok mina ngibona ukuthi unawo umsebenzi ngokwami ngibone ngazi ukuthi ila esuke ezozama khona umsebenzi ku TikTok kodwa ethubiziwe unlike abantu abano TikTok njengami ngikhona ku TikTok kodwa ngeke ungifice ngihlola ku TikTok ngeke ungifice futhi ngikhankasa noma ngifake advert ku TikTok ngiya commenta ngenza ama video nami ngizidlalele nje basokudlalwa ku TikTok ngoba ku TikTok into yokudlala ngizidlalele ngilingisela abantu ngenze noma yini le eyokudla eyenziwa uqhuba usuku ku TikTok angisebenzi khona but ngina TikTok ngiyangena nje ngikhomenta khona comment kuleyo video nami ngenza ivideo mengithanda noma ngicule ngenza noma yini nje loyo engabe ngifuna ukwenza ngoba mina kuyiplatform yokudlala kumina uma ngabe umuntu oyifuna ukuthi asizakalo indaba yomsebenzi okwelapha abantu into ejulile serious futhi engeke ngiyenze lapho ku TikTok hayi ngiyakuzwa unayo mhlambe into oyidayisayo ngabe amanzi ngabe amabhodlela mhlambe imithi noma nje product thizeni mhlambe wazi ukuthi siza abantu mhlambe basiza ngani mayikhona yini especialize ngayo ngina ama products akanjalo ngine product egcotshwayo emzimbeni egcotshwa kakhulukazi abantu abanomzimba omubi laba kakhulukazi kuyekuthiwe ngifuna legama lesilungu lesi eczema yes abantu abanjalo ngine product enjalo egcotshwayo emzimbeni bese ngiba ne product ephuzwayo umuntu ophuzwayo futhi esiza kakhulu abantu abanoshukela ne high blood pressure bese ngiba ne product futhi ephuzwa njengetiye noma njenge lemon ukwakheka kwayo ifakwa nje emanzini iphuzwa njenge lemon leyo ke ilapha esifubeni noma ngabe umuntu othola ukuthi une asthma kodwa siyaxina kakhulu noma ngabe umuntu othwala njalo benomkhuhlane njalo isifuba sakho siyaqinana ngiba nayo product enjalo kukhona ke nokunye ngeke ngikhulume ngako la ekufuna ukuthi umuntu ke mhlambe makuthiwa khona umuntu eze kumina noma kukhona umuntu afisayo ukuthi eze ukuthi okwakhe ngingakwazi ukukusiza bese ke ekwazi ukuthola ama-number ami angifonele ngimchazele hayi kuyazwakala so ukusho ukuthi lama product mhlamba anali igama into ethayibe njalo anali igama ngangikwakhande ngo2020 so njengamanje sengifuna ukwakhanda igama elisha ngoba igama engangilikhandile lasuke laqondana uma ungena ku Facebook wami lapha uthi Prophet Dr Gazu ku Facebook page yami akhona lama product ayavela but into eyenzekayo neziwashi ezithile zasuke zaqondana negama lomunye umprofeti ngathatha into yokusebenza iyasegcekeni uyabona mangabe kiwe engadini kunezinto zibi imihlakulo kunamageja kunemfolo kunamapiki so ngasebenzisa ngoba into yami into yaphansi esuka isuka phansi ukuyisebenzisa ngayiqamba ngegeja right kanti kuzoqondana nokuthi mhlambe ngo2020 usiyophela kwakhona umprofeti ovela oziqondanisa kanjalo naleli gama ngase ngilivala ngase ngithi yazini ngoba mina yes ngase ngithi angifuni ukuthi kube ngathi uma ngisebenza khona umuntu engimphazamisayo noma khona umuntu engincika kuyena so ngokuhlonipha nje umageja ngathi okay leli gama leli ngingamane ngimuphe lona ngiphinde ngicreate elinye ngoba ngenzela ukuthi into yami ibe imina ibrand yami ibe imina ingabi khona umuntu emfakayo nemthintayo noma umuntu okuzohamba ngelinye ilanga agcine ecomplain athi lo mprofeti wadla amandla ami yes so mawungathi nje ngoba sisizoyivala ukhona umuntu omhlonipha kakhulu kulento yobunyanga ongenzeka ukuthi udumile mhlawumbe okanye omunye akadumile okay angeke ngithi nje kulabo abadumile ongathi nje hayi lo uyakholwa ukuthi uyasebenza futhi uyamhlonipha kakhulu hayi ngiyabahlonipha nje njengoba bedumile njengoba baziwa ngiyabahlonipha ngoba naloko kuyinhlahla noma naloko kuveza umsebenzi kubona kodwa mina nginabami abantu engibahloniphayo kwenzeka ukuthi ke abadumile kwenzeka ukuthi abantu futhi ongeke ubathole kulezi zinto zama social media uyabona nginabantu nje abasebenzayo nami engithi mase ngixakwe izinto ngihambe ngiyokhala kubo uyabona
awuthola ukuthi vele abekho ku social media abantu nje abaziphilela ngomsebenzi lo wokwelapha abaphila ngawo kuphela futhi mhlawumbe mungaba menshina ukwenzela ukuthi ngoba akho competition kunomuntu mhlawumbe oseduze nabo ofisa ukusizakala ngelinye ilanga athi hawu le ndoda kanti iyasiza uthi ngeke ngoyiqalaza nakho kukhulunywa ngegama layo ngiqale phezulu eSwazini kunekhehla lami lapha la kaKhumalo ubaba uKhumalo seSwazini lapha eSpeak umuntu ongikhulise kakhulu bese ngibuya la nje la ngasemkhambathini khona indawo ekuthi ngiyahluleka ukuzihlukanisa kahle noma ikamkhizwana noma ikuphi lapha kuleya ndawo ephansi kunokho kwaMhlongo lapho salikazi ngesesidala sakaMhlongo leso salikazi leso kube nongcolosi useshowe abantu nje abathathu lapho abantu abangekho kulezi zama social media but ke mina ngokuhlonipha noma ngokubuka umsebenzi wabo yabona umuntu osebenzayo engakhankasi avela asebenze nje enza umsebenzi wakhe umgadi unesiphiwo kakhulu ngoba akakhankasi uthola ukuthi uyasebenza usiza umuntu omunye atshela omunye ukuthi ngisizakale lapha nomunye atshela omunye akuna post akuna pamphlet akuna radio something akunalutho uyabo so nginalabo bantu bami ngikhala kubona engazi ukuthi uma ngixakwa inkinga nami ngiyahamba ngiyokhala lapho ukuthi hayi nginenkinga kanje kune client engihlulayo nje kanje ngenze njani ngithola usizo lapho ngibuye ngisiza umuntu wami ngoba mina ngisemncane kule ndima nangeminyaka ngisemncane manje angifuni ukwenza amaphutha ngoba fanele ukuthi lento ngiphile nayo ngize ngiyofa so ibaphi ke abantu yini ongayitshela abantu mhlambe ukuqwashisa abantu ngalento yabaprofeti bamanga namaqola lawagcwele nala ku Facebook nasemaphepheni abanye yini mhlambe ongabaqaphelisa ngayo abantu ukuthi mhlambe ababheke lezi zinto ukwenzela ukuthi bangagcini bengena ogibeni umuntu ekhala efisa ukusizakala kodwa azigcine manje esengena ogibeni mhlambe umunye alahlekelwe imali yokugcina into engayiqwashisa ebantwini abantu abakiyeke ukuthi bafake imali ema-accountini abantu abangabazi okokuqala nje lokho umuntu wazi wathi faka imali kwi-account uzokulekelela ungamazi xwaya kakhulu makusho yena ixwaye lonto leyo ngoba lo muntu loyo kukhona maningi amathuba ukuthi angangakwenza lokho okushoyo wena noma naloko kufisayo bese kuthi abantu ababaza abantu ukuthi basebenzelaphi futhi bavelaphi ilaphi imvelaphi yabo ukuze uavoid lento yokuqolwa kwabantu mazi umuntu oyakuyena akube umuntu nje ovelile ukuthi umuntu onjani ovelaphi uyabona ngoba uma ngabe umuntu mina ngiyasaba nje ngisabeke nenyanga mayisebenzele edolobheni angisho ukuthi ku wrong kodwa mayisebenzele eflatini ungafika kusasa eqoqile eflatini engasekho uyabona uyarenta lo muntu kusasa nje kuseni kungenzeka ukuthi uyafika ngakusasa wena ebusuku uvele waqoqa yonke impahla wahamba uyabona so umuntu omelaphi ngiyake ngiprefer ukuthi akasebenzele ekhaya lakhe mangabe uNkulunkulu akamupha amandla ukuthi abe nomuzi wakhe njengabanye njengathi akabe kodwa unekubo angithi akekho umuntu oqhumetsheni ongenali kubo unendawo kodwa ikwaziwa ukuthi la isebenzela ukuthi la isebenzela khona futhi ngomulaye abaye khona lapho endaweni aphila khona ngoba umuntu ngeke awuthwala umuzi ahambe nawo kodwa uzothi ngifuna ukuba neutral yabo ngibe part nendawo nami ngisenhlelweni zokuthi ngiyakhe into ethi ngineutral ukuba sedolobheni ngokusebenza ngamakhamba ukuthi mhlambe kube nento esort of pharmacy yes sort of pharmacy hayi ukuthi ngihlolele edrobheni kodwa sort of pharmacy ukuthi umuntu odinga ama products kuphela angazi azofika ekhaya akwazi ukuthi athole eduze edolobheni into ayidingayo aphinde aqhubeke nohambo la kodwa hayi ukuthi makuthiwa siyasebenza impela sizobheka inkinga sithi fanele sijula kanjani eflatini ngempela uyazi eflatini inenkinga iflat wena la phezulu noma ungaphansi wena uyathandaza omunye udlala iradio phezulu ongala eceleni kwakho uzwe isound ongayazi nje ukuthi manje sekwenze njani mhlawumbe uyayitika ngocansi mhlawumbe umunye uzitika ngocansi wena upisa ujulile la nkulunkulu baba nkulu hayi ngeke eflatini ayenzi kahle lento uyabona kanti ingcola lapha ekhaya ekhaya kusuke kuyindawo ehloniphekile kusuke
Wami yebo noma kuyenzeka ekhaya ngoba lapho engisebenzela khona akukona lapho esenza khona izinto zakithi zokuthetha idlozi. Yeah. Ngoba nale ihlukene leyo. So ichaza ngelinye ilanga. Nale ihlukene. Awukwazi ukwenza uthatha amayeza imithi, izilwane nje, uthatha isilwane ibhubesi, uthatha indlula mithi uzoyifaka la ekuyi altar ledlozi lakini. Into engcolile engadliwa. Uyifake wena endaweni la nithi nihlonipha khona. Endaweni ehlanzekile. So ikhuluma ngelinye ilanga leyo. So lezinto ekhaya kuyenziwa kukhandwe umqombothi kugayo kube kuhle benje kodwa usala ugoloko azisali ngoba iyahlangana nesilungu. Lento yethu noma singabe kuthiwa sithina asifuni ukuhlangana nesilungu kodwa hayi sesiphakathi. Akusekho ukubuyela emuva baba. Obheka ngoba abantu abahlola laba abahlola izangoma kakhulukazi nalabo abanye abachitha amathambo kakhulukazi. Bake bathi noma bezohlola bethu bophatha ibhodlela la goloko. Elani umkhulu waye lapha nebhodlela la goloko. Angithi uyayibona ukuthi ufuna ubone ukuthi isilungu leso. Akekho umuntu makuthiwa sisebenzisa idlozi okufanele ngabe kuthiwa uma sithi sifuna ukubalekela isilungu kufanele ngabe kuthiwa lezi zinto ngisho ikhandlela leli. Ikhandlela leli. Yabona ukuthi iziningi izinto ekusafuna sibuye sihlalele phansi ngoba kukhulunywa sizofika enzileni masoyo nje isosho njalo sikhulume ngokuhlala kwesidumbu 5 days lapho esibahlalayo. Yes. Zonke lezo zinto. Fanele sigcine sifikile kulezo zinto ngeyilanga ngoba kukhona la ekulahleka khona isintu kodwa abanye abantu bathatha umkhuba bawenza usiko. Uyabona bese siyalwisana ngokwami nje bose uthinta indaba yomuntu mesuke eshonile. Ngokwami ufuna ngabe umuntu mayeshonile dlula usuku angcwatshwe. Ngoba sikholwa thina abantu abamnyama ukuthi kuyisinyama ukushonela. So lesinyama esihlala insuku eziningi ngangake sana. Kushuthi sinyama kube nesinyama sange kulona isinyama sango sokulandelayo isinyama sango sokulandelayo. Ufuna ngabe umuntu mayeshonile senza amaphepha simngcwabe. Singaloko silinda yonke lento le. Bese siya la kulento yenzile. Uma ngabe sithi inzila iwusiko kwakuzilwa ngani? Ingafika indwangu. Kwa umuntu wayegundi ikhanda nje kuphela kuzilwe ngokuziphatha. Ngisho makoti mangabe engasayifanga lenzile unyaka wonke. Udlala ngaye lo makoti, udlala ngaye umuntu wena akafaka indwangu. Udlala ngaye umuntu akafaka le ndwangu ngoba masingabuyela kuba bamkhulu bakho abazange bayigqoke le ndwangu abayazi. So umuntu wena uma umuntu uthe ukazilelwe ngendwangu khona la umphambanisa khona somewhere somehow nedluzo ngoba abanye abangasekho abalayazi le ndwangu. Bayazibuza uthi yini manje amalivi ani lawa. Yes. Yabo. No ngiyakuzwa una nkosikazi sisoyivala. Hayi ushambuzo umuse kakhulu. Muhle. Hayi futhi angashadela kodwa nginayo ingodosi. Nginayo ingodosi ngumuntu nje impela onekhwe lakhe. Ngokusemthethweni lento ukuthi ungathi uyohlola uyaqonya lapho uyohlola uyaqonya. Ayiphuthe elikhulu lelo. Lento leyo wathi lo khehlo sesazi nathi ukusebenzela induno lokho. Ethi uyasebenza kodwa awusebenzi imali. Sebenzela nje izinqe. Imali yonke iphelele khona. Ngeke phela labo yabona nje abelaphi balaphi lani khona emakhaya. Yekeni lento leyo yokujola nama client. Yekeni lento lo. Lo muntu manje kufika nebovu la uzoyelapha. Lo muntu okokuqala lo muntu ngeke aphinda athembe ukuletha umngani wakhe la kuwena ngoba uyakwazi ukuthi wena unjani. Uyashesha. Nedlozi lakho uma ukuthi unedlozike. Nala alikulethelanga lo muntu lo ukuthi wena uzomkhwela yabona. Likulethela ukuthi lo muntu lo umsize in exchange ukuthi kube khona into azoyibeka la ekhaya ezophilisa lo mndeni. Yeah. Manje wena mangabe usucabanga ukugibela kuye. Kushuthi usubulala umsebenzi. Manje kodwa uthothi ibovu lengani mawuthi uyahlola uyabona ukuthi nangu no boyfriend inenkinga namadoda. Noma ingabovu baba, noma ingabovu. Uyangibona nje njengoba ngikhuluma nawe baba. Yeah. Nami nje ngiyinsizwa nje phakathi kwezinye insizwa ngeke ngaqona. Yabona. Kodwa akuqondani ukuthi umuntu ozolashwa ngikwenzi ukuthi umuntu osihlangane ngokwesiphiwo sami ukuthi hayi mina intombi ngiyisukela nje lizihambela. Yeah ngisukele nje intombi mfowethu ngeshela ngithi vele ngikhulele la emakhaya eMaritzburg ngiyakwazi kweshela
uyabona ngeshele nje ngishele nje intombi hayi manje sekukhuluma indaba yesigodlo nomuzi ibona ngani uthi hayi ibona ukuthi lo muntu uyaphila nemoto cha ufuna ukuyisukela nje intombi ushiya imoto phansi uhambe phansi ngenyawo usukela intombi mfowethu noma kuthiwa nihlangane emoli ungeshela ngoba vele indawo la angakuboni umuntu ukuthi uhamba ngani imoto ile parking ukuthi inhlobo nemoto akayiboni usuyobona mhlanga bese nihlangana kwesibili ukuthi awu kanti kunje la khona okunamasondo khona ukuthanda ukuthi hayi cha mfowethu angifisi ukubambezela nje ukuthi usaphuthuma uyosebenza mhlambe uyosebenza kuphi ungeke wenze tshani mabe kufanisa somewhere unayi le ndoda uyosebenza kuphi no ngiyangase Harding manje baba eHarding kukhona la KZN mobheka eSouth Coast eSouth Coast njengoba ngizosuka la eMaritzburg ngiye khona ngiyosebenzela kakhona ngizophinde ngibuye futhi ngumuntu vele osebenza kanjalo okwenzeka ukuthi kube khona 2 days 3 days ngikwelinye idolophu 2 days ku 3 days ngikwelinye idolophu ngiyakwazi ukuthi ngisebenzele ePE nginendawo engisebenzela kuyo ePE Port Elizabeth nginendawo engisebenzela kuyo kuthi eGauteng nginendawo engisebenzela kuyo kuthi eFree State eMemele nginendawo engisebenzela kuyo kube la eMaritzburg nginendawo engisebenzela kuyo nginazi indawo engisebenzela kuzo kodwa isigodlo sakithi noma sami noma indawo ekuyiyona ila eMaritzburg ngisuke sengisondelela abantu ngoba angihlali khona ngifika ngizokwenza leyo misebenzi ngoba ngibona ukuthi abantu abantu ababhukhile baningi endaweni ethile ngibasondelele yes ngibanika usuku ngibanike lezo nsuku ukuthi okay ngizoba khona u3 days ngisondelele kubona ukuthi ngibalekele ngizibuyele ngizekhaya ayike kusho ukuthi ke nizizwele babukele emakhaya ukuthi uyatholakala yonke eMaritzburg nase KZN nakhona la eSouth Africa njobe balile indawo sibonga kakhulu nje nangesikhathi sakho ukuthi ufike kuningi sazoke ngelila ngahlale phansi sikuhlahlele sixoxe sibonisane ngako uveze nawe imbono yakho nokuyiqiniso ngoba iqiniso linjalo ukuthi umuntu nomuntu unombono wakhe bese phinde futhi kube neqiniso ngapha so abantu ke bangakuphikisa abafuna ukuphikisa kodwa egcineni kosuku awukwazi ukuphikisa umbono womuntu ngoba indlela asuke yena ebuka ngayo ngoba wanika ubuchopho yes ake sibonga kakhulu mfowethu socela nje uvalelise kubabukele emakhaya sisazoba nawe sisazokubiza nje isikhathi sanele ngokuzayo siyavalelisa sibonga kakhulu ukuthola uthuba lokuthi sibe kanye nani ku Excellent Touch Entertainment yebo sibonga kakhulu ukuthi sibe nalo lothuba lelo nababukele emakhaya nabantu abalafisa ukuthi lolu hlelo leni bafethu luqhubeke siyanicelela sanifisela nje futhi ukuthi nabanye osozimali bake bani support babe khona bakuphosayo osomabhizinisi babe khona bakuphosayo ukuze uqhubeke lento iyephambili ayikho into eqhubeka iyephambili mangena umnikelo noma ngabe kuthiwa inhloboni yento noma kungaba inkonzo kungaba ibusiness kungaba istokfela kungaba yini kodwa nje fanele bekhona umnikelo ozoyiqhubha lonto iphambili so sinifisela kakhulu ukuthi kuqhubeke kuye phambili ngendlela enizosebenza ngayo nangendlela enisebenza ngayo ekuzikhandleni nje kwenu siyabonga ake siyabonga kakhulu nizweleke babukele emakhaya njobe sechazile uGazu into engithanda ngayo ukuthi ube umuntu osheshwayo ukukholelwa kuthina sisayiphemba lento njoba namanje sisazama ukuyiphemba siyabathanda ke siyabadinga futhi abantu abanje nawe kubungasisiza ngokuthi usubscribe ushare ucomment emakwenzeka mawukuthi khona la ukuthi igxeka khona ungagxeka ngendlela ezosakha ikwazi ukusisiza ukusisa phambili siyabonga kakhulu igama ngusandilwa kaMkhulisi bathi umvela asemuthanda siyabonga kakhulu